Okay, ngoba uyazi ukuthi bakhona abantu vele ngeke bayilalise eminyango, vele ngeke bangayiphakeli. But lokho it's wrong. If uwumzali, accept ukuthi uwumzali, qala ekhaya ubone ukuthi ingane ziphilile. Ube susho kwabakhona ukuthi ngiyahamba. Ngaxolisa. Ngaxolisa usisi wami ngithanda nezo. Usisi wami ngithanda. Usisi wami ngithanda kakhulu. Usisi wami ngithanda. Phala ngisho ingane zami la ngaphekile ngidawo utshwala. Ngiyamthanda. Siqale kade uphuza nini? Ngiyamthanda. Welcome to Black Life TV. Igama lohlelo izinkinga zomndeni. Mina ngumlangeni uMagasela. Namhlanje ngikhona ke la ekhaya ngimenyiwe futhi ngibiziwe. Kwathiwa Magasela khona ngingahambi kahle. Cela usizo lakho asibone ukuthi ungakwazi ngisiza. Ngase ngithi ayikho into esizoyenza sabuthatha ke i-team yonke ke Black Life TV. Ngithi njenge Black Life TV umsebenzi wethu ke bafethu ukuthi emndenini mekhona inkinga size sizohlala sibone ukuthi khona yini la engasiza khona. Namhlanje ke ngila ekhaya ngibingelele ngikwamukele sisi wami njani? Yebo ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila noma ungangibuzanga. Yebo. Usimemeleni la ekhaya ka Black Life TV. La ekhaya nginimemele ukuthi nginenkinga lana. Igama lami ngiwuzanele. So nginokuhlukumezeka lana ngodadewethu. Unezingane lana eziwu3 ezifunda isikole. So udadewethu ngimbona egxile ophuzweni. Manje angazi ukuthi ngizokwenza kanjani, uhamba angabuyi. And uyatohoza awathola amatohoda akabuyi ngosuku ahole ngalo, uzabuye engayinakekeli ingane abuye ngolwakhe usuku. Ingane zingenalutho angangicabangeli. So nami angisakwazi ukusafarisha kulempilo engiyiphilayo yokuthwala lolusizi engikulona ngodadewethu endimncane kunami, but angikwazi ukuthi ngathatha ingane ngiyikhaphele ngaphandle ngoba ezasekhaya lami. So that's why ngize kunina ngizoyilahla nithi khona nosizo elingangisiza kulona ukuze udadewethu mhlambe ehlise ophuzweni ngoba ngibona ukuthi uaddicted. But yena mhlambe akasathandi kodwa akawazi ukuvela emndenini azositshela ukuthi yini inkinga yakhe. But thina sibona kuyingane ehlukumezekayo. Siwumndeni asisekho right. But mina ke ngiyakwazi ukuyinakekela ingane cause imina okhona ohlala kulelo khaya okwamanje. Yebo. Yo ngiyakuzwa mazethi inzima indaba yakho. Kodwa futhi ayikho nzima kakhulu. Inkinga nje ukuthi usisi ucwilile enkambeni kaFaro. Endukushiya nezingane ingakanani ziyafunda incane. Ingane ziyafunda, enye encane ifunda ugrade R, enye ifunda ugrade 3. So manje zonke lezi ngane uzishiya kimina. Akasho noma engazubuya ekhaya. Uyatohoza kodwa usisi. Uyatohoza usisi. Uyameholile uyakwazi ukuletha imali. Akenzi nokukodwa. Ndivele nibuye nje nibone ngaye ukuthi ngosuku lokuthi ahole silindele ukuthi uzoqhamuka. Akabuyi ngalolo suku sesimbone emva kwensuku eziwu2. Kodwa benikhuluma naye soba uyathini? Uba umuntu ongazi ukuthi uyalibona iphutha lakhe abe umuntu oxolisayo, simamukele ngoba umndeni awulahlane egcineni. Sihlale naye phansi sikhulume naye simbonise, but kodwa uzophinde enze the same thing the following month. Yo. Hayi inzima ngempela indaba yakho kodwa futhi ayinzima kakhulu ngokubuka kwami ngoba sinenkinga eyodwa kasisi uculile enkambeni kaFaro. Sinethemba ukuthi leyo nto mhlawumbe use addicted, mhlawumbe khona enye into mhlawumbe behind that emenza ukuthi agcina sephuza. Abanye abantu phela bavika ngezinto eziningi uthola ukuthi khona into ayibalekelayo bese vela ayigqibe ngokuthi aphuze yabo. Ukucabanga nalokho ukuthi mhlawumbe khona into kodwa angafuni ukuyikhuluma. Manje thina ke kuyasikhathaza. Mina ngizothini kuyena udade wabo kwaziyo ukuhlala naye phansi angitshele ama-secrets nezinkinga zakhe mhlambe zothando. So kulokhu akaza ahlale nami nogogodo phansi lo ngimbuza ngithi khuluma ngikwazi ukuchazela ukuthi konakelephi kunokuthi uzudlebelende wenze kanjena. Asibukwa abantu siwumndeni esingenabazali kulowo mzuzu. Sengibhekene naye manje nalezi ingane cause egcineni sizohlekwa abantu. Ngifuna ukumsiza akagonyuluki kimina. Instead ekwabe uyagonyuluka ngikwazi nami ukuthi ngimsiza kanjani. That's why ngize ngabona ukuthi angibhalele kunina ukuthi ningisize. Black Life TV so yenza ngale ndlela osifisa ngayo wena sisi usikusize ngayo. Okwamanje asenzeni kanje azama ukuthola ubhuti ngiyezwa kuthiwa usekhona usisi ngaphandle. Mengafike njena sokwazi ukukhuluma naye kodwa umuntu onjani akanalulaka mase ayena akanalo ulaka. Ngicabanga ukuthi uzokwazi ukuniphendula noma ngafika naleyo attitude for the time being isangena. But kodwa uma esenizwa ukuthi into enikhuluma ngayo uzoyi-understanda. Yebo yena uyazazi vele angaqhamuka evele ekuleso simo salempilo yakhe ngoba usanda hola inyanga isamanzi.
Njengoba uzwa-ke nawe mbukeli we-Black Life TV, ake sihambe-ke zama ukuthola usisi, sizwe yena ukuthi yini ngempela le, ngoba isikhathi ezinye izinto siyithatha kancane sibona abantu bebaleka enza izinto ey'ngasile, kanti khona into behind that emenza ukuthi empush or kune-void ekhona emenza ukuthi ale beyibalekela-ke ukuthi aphuze omunye umuntu amnyamalala ekhaya enze ubugebengu. Kodwa-ke ake sizame ukubona ukuthi singazi ukumsiza. Uma simsiza-ke siyathemba ukuthi nomndeni wonke uzosizakala. Njengoba kuthembisile-ke mbukele ekhaya ukuthi ngizowenza sure ukuthi siyamthola usisi ukuze sikwazi ukukhuluma lolu daba yabo, sibone ukuthi silungisa kanjani. Mina ngumlangeni uMagasela, sengize ngahamba ngamthola-ke usisi oseduze kwami uZama. Sawubona Zama, njani? Yebo, njani? Siyaphila, uzwa muhle. Ngiyabonga, ngifana nawe. Ngiyayibongela namsela sami. Usibiziwe la usisi wakho uyakhala la uthi akekho right. U-concerned ngawe kakhulu nje esimeni sokuthi indlela ocwile ngayo enkambini kaFaro ubona ngathi khona inkinga ekhona. Ingabe kuyiqiniso lokho? Mhlawumbe khona inkinga ekhona. Ngithi ngifike ey'nkingeni zaFaro. Usisi wami ngoba ngiyamthanda. Kuney'nkinga ekhaya nosisi wami. Ngize ngigcine ngicwila ey'nkingeni zaFaro. Yamuzwa? Ngimlalela. Okay. Inkinga zani Sithando? Ulalele la. Ukuzwa ngayo. Ngiyangifisa ukuthi mina usisi wami ngibona ngathi angithandi. Ngibona ngathi uthanda iy'ngane zami zodwa. Mina anginakekeli nje. Kodwa ngiyabona kwesinye isikhathi ngihambe. Usisi wami futhi mase sengihambile mina usisi wami uyanakekela iy'ngane zami. Manje ngiyayibona lapho ukuthi ngathi mina selfish. Kukuthi usisi wami ngiyamthanda. Sis, awumchazeli ukuthi lento ikuphatha ihlukumeza kangakanani? Mhlawumbe uzokuza njengodadewabo. Sisi wami Zama. Yebo. Ngiyakuthanda. Inkinga yami enkulu ayikho indlela njengoba usukwazile ukuthi uthole izingane la ekhaya sisele kanje. Kumele nginakekele zona. Ngeke nginakekele nawe futhi Zama again. Wena kufanele ngibambisane nawe kukukona osukulethile la ekhaya. Ngikusiza ukusiza kwami izingane zakho ukukhombisa kona uthando lwami kuwena. Hayi ngoba ngikulahlile. Ngithema usukuhamba ushiya ingane kanjena zingenabana. Ngithi ngiyasala nginakekele. Ufuna wena ngikunakekele okunjani? Cause wena usulethile abantu sekufanele kube yibona engibanakekelayo. Ngikunakekelile. Wahluleka wena. Wabuye nezingane. Okay, nazo angilahlile. Ngiyayinakekela. Yikuphi kofuna wena ngikunake ngakho? Ngoba uma ngikunakekela izingane zakho ngikhombisa kona ukukuthanda. Ngiyakuzwa lokho. Usisi wami kodwa usisi wami uyangithanda nezingane zami futhi ngiyaxolisa ngakho konke. Kodwa ngibona ukuthi isikhathi ngathi usisi wami ngathi mina ngilutho nje. Uzama uthintile namhlanje ukhona ukuthintile. Ukusa kanjani iphesenti? Shayile kancane. Kancane. Ilento emphatha ngami usisi wakho uthi indlela ophuza ngayo isi too much. Yebo. So wena uthupuziswa ukuthi sisi wakho ubona ngathi uthanda izingane zakho. Ngiyangeke ngizize ngiphinde. Usisi wami uyayithanda izingane zami. But now uyakuthanda ngoba phela manje yamdabukisa lento ukuthi awukwazi ukunakekela izingane zakho ufuna zibone umzalo njalo. Okay, ngicela ningithelele rehab. Oh, ufuna sikusize? Yebo. Angithi understand njengomzali wena izingane zakho ufanele zibukele kuwena. Yebo. Manje uzobukela kanjani kuwena uma ngithanda ukuthi usisi wami ehlukumezeka kanje. Usisi wami ehlukumezeka ngenxa yami. Usisi wami uyahlukumezeka fuqama. Usisi wami uyahlukumezeka uthukumezeka ngenxa yami. Uzizwa kanjani Sithando sami? Ayikholwa le nkulumo zami? Nami Ngiyamlalela ayijwayelekile. Okay. Kona ngiyayilalela uyaqala ukuyisho namhlanje. But kodwa manje lokuhlukumezeka kwakhe athi ukhombisa ungalitholi uthando kimina nezingane zakhe ukuthi nginake izingane zakhe nangemnaka. Kubhlungu ukubona lokho ngosuku ehole ngalo. Yini ekubona lokho uma ngabe eholile? Angichazeli lapha bese egcineni akashiyele izingane lutho, ufuna mina ngizame. Batanisa ingane ziyakhera esikoleni. Zenza ukuthi nami ufuna ingane ifike ihleka kwezinye ingane. Zibe right kwezinye ingane. Aphuza imali abuye engasenamali. Usisi wami mina ngiyazi ukuthi usisi wami uyazenzela ingane. Ngizele mina. Usisi wami uyazenzela ingane. Yena usisi wami vele mdala. Uyazenzela ingane zami. Ingane zami ziyakhera iphasa esikoleni yonke into. Mina vele imali vele lutho Sithandwa wena. Ngiyakhipha vele ngokhipha 100 rand. Awu. Ayishekisi kodwa ke. Ngipha 100 rand nami usuke ngizama. Ngineyikweletu futhi. Ozenza ngoba uthenga. Ngizenze ngotshwala vele.
Ngizenza ngotshwala. Kodwa nami ngiyazama ukuthi ungcono usisi wami ungcono angikhiphe noma 100 rand. Ngiyawukhipha. Kodwa you are willing ukuthi sikutholele usizo Ngiyacela nje ukuthi noma usisi wami ngiyambona ukuthi uyahlukumezeka manje ngenxa yami. Uphese ingane eziwu-2 eblaze zakhe. Angisathandi nami manje. Ngiyaxolisa sisi wami futhi ngiyakuthanda kakhulu. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabula uma kuwukuthi lokhu akushoyo uyinto esuka ngaphakathi enhlizweni yakhe. Noma ngingazi. Ngeke ngisho ukuthi ngineshow yalokho akushoyo. Kodwa uma esho nginethemba lokuthi mhlawumbe maningi angisiza simzameni sikwenze lokho akufisayo. Sithole i-rehab le ayidingayo sibone ukuthi siyenza kanjani. Uqale nini ukuphuza kangaka? Ngicabanga ukuthi lo muntu unawo 2 years. Ha. Uyazi ukuthi uyayimosha umuhle kanjani wezami? Bengibhabaza mina Thembi ufuna uqama. Mina bengibhabaza kakhulu mina. Mina bengisiba ngisola imali nje. Ngazi ngiyabhabaza. Uziswa mina leyo nto. Ukuthi ngiyemosha. Oh, uyayibhabaza. Ngiyabhabaza nje. Ngiyazi ukuthi yena utshwala beyazakhela nabo abantu babo. Yabo uthi muhle kanjani? Ngiyaxolisa everyone. Awu. Washolo MTN. Uswami uthanda love you. MTN what everyone. Ngikhathaleke phela mama. Ngihlela noma kufika ungixolele sithandwa sami. Nami ke ilokho ngingicelele kona ngoba bengilidinga usizo lweni. Cause nami ngiyakubona ukuthi lokho sekungaphezulu kwamandla ami. So ngiyalidinga usizo lokulekelelwa abanye abantu bangaphandle laba ngangisiza khona. Kodwa mina ngicela ukuthi njengoba ethi ucela simtholele i-rehab uma ningama nami ningisize njengokungicela kwami ningilekelele simuse endaweni esingakwazi sithola usizo. Yena akakhulanga eyingane enjalo kahle. Ukuthi angazi usushintshe kanjani but ke ngiyacabanga ukuthi ine-influence uma nisebenza niyistaff ninokukhohlisana nithi asambeni siholile siyojabula nama-boys. Wena awucabange ekhaya ukuthi mina ngishiye imphefumulo. Okay ngoba uyazi ukuthi bakhona abantu vele ngeke bayilalise eminyango vele ngeke bangayiphakeli but lokho it's wrong. If uwumzali accept ukuthi uwumzali qala ekhaya ubone ukuthi ingane ziphilile ubese usho kwabakhona ukuthi ngiyahamba. Ngaxolisa usisi wami angithanda nezo. Usisi wami angithanda. Usisi wami angithanda kakhulu. Usisi wami angithanda. Phala ngisho ingane zami la ngaphekile ngidawo utshwala. Ngiyamthanda. Siqale kade uphuza nini? Ngiyamthanda. Hayi ngicabanga ukuthi usizo silidingayo la sidinga nje i-rehab ngangempela la ngathola usiza khona usisi ngoba njengamanje kwayile nkulumo yethu kodwa usisi wakhe emechaza nje ubusho ukuthi uyayizwa kahle uyaqala ukukhuluma kanje mhlawumbe kuhlukile nayo izinto ibuka ngenye indlela ngoba ngiyabona kwayimanje umanzi. Yebo. Njengoba kade ngisho ukuthi ngeke nize nimthole vele ephila uhlale eseceleni. Zami. Ngilekeleleni kuphela akwazi ukuthola usizo. Yebo. Angisekho right empilweni nami. Usisi wami nginayo nemhlabeni. Uyangithanda yini ukungibona ngithwele kanjena usisi wena ukhona? Ngiyazama nje nami. Yini oyizamayo cause ngiyahlala nawe phansi ngikhulume mina nje 10 kg no 2. Uthe ukhipha 100 rand nje mngani sukhohliwe 100 rand uphuma 10 kg. Ngiyazama kodwa ke phela nami ngiyedwa the rest imali what you spend nemali kuneyingane nje. Ngeke phela. Wena ngikhipha kakhulu. Hayibo. Uphuza malini phela ingane zidleni manje ke mbala wena zama sorry. Zidleni ingane 100 rand. Usisi wami uyasenga ukudla. Nawo ukudla ukuthenga qo. Hayibo. Fanele bese ngeze njani ke mina? Ngeze njani? Ngaphuzi kodwa uthe ngithi sithandwa singakutholela usiza unankinga. Ngifuna ngqo usizo. Kodwa usisi wami is a strong woman. Ha. Uyakwazi? Nginengane eziwu2 uzokwazi uyinakela lo. Hayibo. Shuthi lokho ukwenza ngoba wazi ngikhona. Yebo ngizokwenza but ngicela ukuthi uma sithatha leligxathu esizolithatha lokuyokutholela usizo. Ngicela zama ube serious futhi kusuke inside your heart ukuthi usu ready ukuthi ukwenze lokho ukuthi ophuzweni ufuna ukuqeda. Cause mina ngeke ngibize abantu bezocela usizo sibazongisiza ekubeni ungekho serious.
nawe ziveze Ngenzeni uyathanda mina, ngenzeni mina, indlela ngenzeni. owenza ngayo ayikho Ngenzeni. right. Yenzeni The mina. way you behave ayikho right. Hayibo. Uzele. Awukazi ubone ukuthi ngimncane mina kundawe. Indaba Umncane. ngicabangela. Ingane bahlala kephi? Hayibo. Awukazi ucabanga ukuthi mhlawumbe Angikwazi ukuthi ngakuchaza lokho. Okay. Mina ngigada umndeni osufika egcekeni lami because angaze ngimbone. Manje mina lokho Ngoba vele nje bephuza awumali ukuthi ithola sifela mina. Sifela mina. Ngiyabuza. Sithanda sami, ngicela ukuqinisekisa usozama ukuthola usizo. Sozama umuntu odinga usizo uzama la. Yebo. Mhlawumbe mengaphuma einkambini kuzoba ngcono. Yebo. Yabo mhlawumbe simcelele nelive emsebenzini abe naleso sikhathi ukuze abuye aboba moqotho because indlela enza ngayo as much as singamblame asathini ukuthi what really transpired yabo because mina ngokubuka kwami khona into ekhona la enza ukuthi uzama akakwazi ukuthi somuhle kanje ngavela behave ngalendlela into uyambona akazenzisi njengamanje nje uyambona ukuthi akazenzisi hayibo mina hayibo uyakuthanda uswakho yeso usisi wami uyangithanda nathi siyakuthanda hayibo zinakekeleke sithandwa sami yeso angeze janingi manje angithi ngizokutholela usizo mina okay sicela emsebenzini sisi wami ngiyakuthanda ezwa Yebo, ngiyaxolisa futhi wonke amaphuzu ami hayibo ngicela ke ngosuku zama ukuthi okuzo-arrangewa ngalo ukuthi sihamba nini. Ngicela ukuthi uhlale ekhaya silindele ukuhamba. Hawu Cause ukusizwa wena lana not me. umzali phela Ngiyacela usizakale because nami ngiyakuthanda. Angikuthandi nje ube inhlekisa kubantu. Yebo ngiyacela ukuthi ungihloniphe. Sithanda sami ngiyakuthanda uyakuthanda usisi wakho nezingane zakho uyayithanda uhlale ngikunakekela. Bese sami uyazenzela hayi ngiba ukuthi mina ngeke balambe ekhona lo sesifuna manje ingane zondlo wena ubumama oyisibonele sihle enganeni okay sesi right useyidlala indima yakhe kodwa sekuyisikhathi sokuthi nawe lawe njengomzali udlale yakho yabo ngizondle indaba yakuthusa yini leyo hayibo hayibo angisazi hayibo wena phela nje uma wazi nje babe ngizozondla yondlo ngamalini konje uma funa impela ini Sizane wazi yonke lento Sizane kwenziwa kanjani ke lapha Mawuholile sisi kufuneka ukhiphe imali yokuthenga ukudla endlini no akahambe nje naye ekhiphe nengane ube nemali nawe enjoy iphisi phela ingane zakho nje ujabulisayo okay uzokwenza konke lokho Hambe nezingane ema shopping center khipha izingane niyojabula sihlale nawe awuphuzile lapho ubuye uyibekeke kumina then after that masuyijabulile manje awuphuzanga so alright man ngiyabonga right siswami ngiyasithanda nami ngiyakuthanda Hey mbukeli weBlack Live TV nawe uyayibonela ke udaba esifike salifica la sizozama ukumsiza kuzanele asiza usiswakhe uzama athola usizo emva kwalokho ke mhlawumbe sekuzoba khona ukuthi uzama abuya abone naye ukuthi umama Nkosi kodwa under the influence okwamanje mina I'm not convinced ukuthi khona into engathi okwamanje kodwa ke mina ngiyakuthembisa zanele ukuthi sizothola usizo ahambe ngayo yonke indlela angathola ngayo abuya azoba umama Nkosi einganeni zakhe thank you so much for ukusibhalela nokusithemba ukuthi singakwazi ukusiza naso isiqiniseko ukuthi siyakusiza Siyabonga ke mbukeli weBlack Live TV sizamile ukusiza la singasiza khona futhi sisazoqhubeka sisize nje bade ngithembisile uzanele ukuthi usisi wakho uzothola usiza phela aqhubeka bomzali oqotho einganeni zakhe Kanti niqede kanti nini I'm so sorry hayi kunzima ngiyaxolisa ukuthi nje uphile nje ngibonga ukuthi ningibekezelele ngiyabonga kakhulu usizo lelo ukuthi nifike ekhaya lami nibone isimo engibhekene naso ngibonga kakhulu siyabonga kakhulu thina ke ungakwazi ukwenza ukuthi leave a comment lapha yana and subscribe like and comment ngoba thina kade sikubizele kona sikwenzile and sisazoqhubeka futhi nomsebenzi usenze show ukuthi uzama uyathola usizo mhlawumbe going forward sombone somama Nkosi mhlawumbe sophambana naye kuMamolls kwazi ba ehamba nezingane zakhe mina Mlangeni Magasela ayingayitete inkundla iphinde ibonani The Black Live TV